Ugeqe amagula omtshalo wasedumbe udume kakhulu ko-TikTok ekhuluma ngomthandeni SKK ngamandla anawo endimeni kaMaskandi nangamandla uKhuzani Mpokampongose anawo. Angifisi lolu daba uthi uluzwe ngami, kodwa udaba-ke lolu olusematheni engifisa ukuthi uyizwele mbuko lasemakhaya-ke uma usuyakhomenta usho ukuthi-ke ikuphi ovumelana ngakho kulokhu okushiwo umtshalo wasedumbe. Nanti udaba awuyithokozele. Uma ngabe ngithi umthandeni unamandla, ngisuke ngingasho ukuthi abanye abaculi abasenawo amandla. Umculi nomculi unamandla ku-department thizeni, but kwamanye ama-department bakhona abaculi abanamandla ukudlula yena. Yabo, uma ngithi umthandeni unamandla bengisho lokho, angisho ukuthi unamandla kuwo wonke ama-departments. Akhona ama-department abanye abaculi abanamandla kuwona ukudlula yena. Yabo, enye into namadlokovu kumele nizame ukuthi nixake ngokufuna noma ngokubhekisisa ukuthi abaculi enibathandayo banamandla kakhulu kumaphi ama-departments, ukuze sizothina mangabe sincoma abaculi esibakhonzile kungabi ngazathi sigxeka abaculi enibathandayo. Okay, ake ngiqale nje ngoKhuzani. uKhuzani unamandla kulento yokugcina abaculi bakaMaskandi bebumbene. Yabo, unamandla amaningi lapho. Njengamanje uKhuzani uyena umculi o-create igroup kaMaskandi wathi akunikelelwe ubani uSicebe, wathi abaculi banikelele uSicebe. Yabo, uKhuzani uyena umuntu owazama ukuhlanganisa abaculi nge-team yebhola, angazi koSimomoza wafike benzani. uKhuzani uyena umuntu osekufakile epejini lakhe ukuthi abaculi or abantu nje abafuna ukunikela kuqedwe indlu kaSicebe abenze kanjalo. Yezwa, amandla uNkulunkulu awabeke kuKhuzani lawo. Yabo, angingathi mina mase ngikutshela ngamandla kamthandeni bese uyabuya wena uzongiphikisa ngoba ngizobe mina angivuke ekuseni mina ngiwaqamba manga. Okay, unamandla kuphi umthandeni? Umthandeni la emculweni uyena mculi wokuqala ukuwina ama-record of the year awu-2. Amandla lawa abekwe emahlombe kamthandeni. La emculweni umculi wokuqala ukuhlela i-event ibe successful ngendlela exa kusathana ngaphandle kwe-intervention yepolitiki umthandeni. Ayikho i-event kaMaskandi enkulu ukudlula i-event yasemdletsheni, ayikho futhi ayikazi ibe khona unless kuba nepolitiki involve kuleyo event. I-event nje independent enzima la emculweni nehanjelwa kakhulu abantu ekamthandeni ebakuphi le eMkhanyakude. Okay, siyadlula lapho. La kuMaskandi the most successful independent artist umthandeni iGcwameshu umfokaManqele eMkhanyakude. Alikho i-artist eli-independent eli-successful ukudlula umthandeni la kuMaskandi. Alikho futhi elake laba khona elake laba successful njengomthandeni eli-independent elingekho ngaphansi kwa-any inkampani nje, whether u-Universal or Sony Music or whatsoever. Alikho amandla lawa abeke kumthandeni. Lokho ngeke uze ukuthathe noma usukhala, ngeke uze ukuthathe. La kuMaskandi kwaba nama-reality show. I-reality show kamthandeni was more accurate and clean. That's why baze uKhuzani bagcina sebemiyeka sebeqhubeka nomthandeni kuphela. Yabo, because yonke into eyenziwa umthandeni laphana kwakuyinto eyiqiniso, wayenza into eyi-reality yayiqondene nempilo yakhe, wayengalifaka abanye abantu elandayo. Yabo, nje usuwele ukuthi ku-reality show yakhe uyolanto uMakampumpu umsaphi. Yabo, so ngizama ukutshela umthandeni mfethu maningi amandla abekwe phezu kwakhe. When it comes to ingoma umthandeni, whether ucula engomeni yakhe or ucula engomeni yomunye umuntu, hlezi enza show ukuthi leyo ngoma leyo iba yiyo ngqo. Yabo, kuma-feature akamoshi, mayeyiculela yena uyayiculela ngendlela uNkulunkulu ngamandla uNkulunkulu amnikeze wona. Yabo, so amandla akhona kumthandeni. That's why uzohlezi makunento ethintwe umthandeni abantu bagijima baye kuyona. Njengamanje umthandeni laphana nje wabe kade kwaSicebe begqoke isicathulo esibomvu, abantu sebazi kusho iprize yalesa sicathulo ukuthi simalini. Isicathulo besigqoka umthandeni, yonke into ayithintayo entsha abantu baba interested kuyona. Kumanje la endimeni kunenqwabe abantu abagqoka okhathi sabathandiswa umthandeni. Mina nje ngangingaze ekhathi ngawubona kuyo umthandeni.
amandla uNkulunkulu amnikeze wona lawo ukuthi into ayithintayo abantu bayithanda. Kumanje osicebi bebethola amathawula amhlophe nje umthandeni umuntu owafaka leyo nto leyo. Abantu bayaswenka kumaskandi umthandeni owenza leyo nto leyo. Kwakuswenka kumaskandi yebo kugqoka uBrentwood namateka atshekile. Umthandeni wafika wathi uBrentwood awugqoke lesicathulo. Amandla anikeze umthandeni lawo njengamanje wonke umuntu usho uchatho lusifaka sinuka isicathulo noBrentwood. Injalo-ke indaba bafowethu-ke injalo-ke mina ngifisa ukuzwa ukuphawula kwakho Mbokole Semakhaya ukuthi kuthini ukuphawula kwakho na inkulumo efana nale iphuma kubalandeli kanti abantu bake basho okuhlukahlukene enkundleni zokuxhumana kungenzeka nawe-ke kukhona onakho ungakuveza khona la kuma-comment-ke siphinde sibambane kwezinye.